Ama-beef azoqala manje. We understand? Huh? Thina sizohlela. What's up bafethu ya ngibuyile fethu ya injani ngibuyile fana akhi good terms afethu niyazi siya emshezi bese ninja yemfethu boys league ngoba chaza wasikuli chibizo boy chaka 777 jana jorendo letobula kangiqhuma kabili wabheka another episode bafethu niyazi ukuthi you enjoyed the last episode 7 mina bafethu keep on subscribing yana viewing thanks neighbor by the way for 1.6k road to 2k subscribing is coming no more now. Tell your friends to tell their friends to subscribe and share links bafethu ngifaka ama number la phansi abafuna ukushare amabifi senze izinto bafethu ungasithi sothi hello hi unjani size spanning hello ngifuna usize nobani so ngisenzela ama number akhe sikhulume naye azi quick yeah keep on subscribing to share span feel ya bafethu sesibile nalomuntu lana bafethu ofuna ukusimsize ofuna uqeda ibeef nalomuntu la afu uqeda naye fere ithi simuzi ukuthi siphathele nofunani fere shosho kambani angimnani afere ka wena ufuna sikusize ngani simanje khona impintshama bo yeah isuka ferry isifunda skilla SE1 manje ile out ijoin scheme lesi mina fere engasithandi yeah so manje ikwenza ukuthi ischeme sami silwe ine scheme sakantanga so manje mina naye njalo emahlangana esiphoselana ngedina salo nyalo yeah wena nescheme wanilwa fere ukucabana angazi ukuthi uyitalaze ikimi yeah ukuthi mahlangana kuyaliwa yeah abo isinabo ubande uTito yeah so iplomari ema2 ngithola diploma ema2 yeah afere ithi sibize fere sizitshela ukuthi kwenzakala so yangithola sure yeah fere fethu sesibuyile nalena fere wapifa naye ithi size ukuthi yona ithini kahle shoka shosho kambani unandi la mnandi jam yacaba isikubizele angixashe afere ntanga khona epifa nawe so ipali isiqeda amabeef ithi fuqeda ibeef nawe fere angibane aminika bona fere ngokamva ora ema2 bangaze ngotito afere wayibabiza Tito nickname ngayo impintsha impintshako afere sisibize lena quick epifa nayo kahle singithi epifa nawe yangithola afere yeah afere ka ithi sibize ke ngibizele yona la sana macala ushakela 8 yeah right welihle god ya zaka ngilele situmbu lesi ka ubani nguwe ndoda ya relax ka fere ntanga ayitshele la usikhambani kwenzakalani yeah manje wena since ujoine ischeme sakho shine Nike njani yadura yo simanje wena since ujoine ischeme sakho lisa ngisa hey Nike nawe uyaphafa nje angisazi ukuthi kuyenzakalani ngayo sihlala isicabana nje kanti thini ngayo Ntango manje masothi nyaphapha ngingagrand uwekala ujoin ischeme sakho manje so une beef nami so ngibiza kula mashow wendawo awungazi amashow afere ithona sobhalela amashow yangithola ya wena ka ayitshela ukuthi khambani kanjani isimanje mina ngifuna ukuthi siqede ile ndaba le ngoba fele mina engikathele ukula ngithola ya ngikathele uma ngathi siqede ngeyiphi indlela kahle because it's two indlela okay ngitshela fele wena amacala kuze umgaphu kabi kwenzakalani file shithi guys ischeme sakhe nescheme sami lesibafana sibengazwani nje usicabana nabo indaba zayigame so that's why wena boy impintshi naye yeah mina ngiyimpintshi simpintshi plan isuka la nina how many days or weeks or months or years impintshi boma 7 years 7 years sure yo shithi ngicabane from primary le ndaba iqale masifika e-high school ngoba untanga seka ebona manje seka abona yeah abona afele ntanga so wena ntanga uthi khambani fele no ntanga uyafuka uqeda ibeef na uyayiqeda noma mina ngicala ngazi kuyangayo ntanga ukuthi thini kaungathawazi phela manje siyanga unojonele siphi scheme cha mahlakaza wena macala boyisiphi scheme fele wena nisenza mina ngilesa space yabo noma space yeah space fele no le scheme lesesenuni siqaleni sumanje mina ngifike isikhona ini ngifike la isikhona fele ischeme lesa imesekudala sicane maybe dabo ma 2017 yeah no wena my brother kwenzakalani file mina macala uyatshona yeah ngiyatshona fele wena mina ngijule
Why man? Next. Yabasaba. Bangibasawo. Tata ngijoli nje. Awujoli njalo. Ya ngijoli. Vele no nihlangane kanjani vele? Ahlangane la grade 2 vele indaba esitulo yabo. Ya isitulo ngene teacher esezocala iclass asinazi itulo yini yabo. Oh yeah. Ya manje ibathi isethusiva isofuna itulo manje isashovisana ngithola. Yeah. Ya. Ya. No lebo kuyibhako kwenzakalani? Hayi ibhari ke. Iparile. Hayi ibhari. Wena macala yathula bathi ibhako. Hayi ngazimkhinga nto bani ibhaka manje ngingekrini lokuyakhuza kancane kancane. Wena macala awujoli kanjani vele? Angijoli abogela kusinto zami angithola. Mara isisteka la liyaqamba ngathola la libe lingqondo kuza kugeza. Ngikwenza manje lo. Relax. Wena macala bathola isisteka lakho ngqondo. Wena isisteka lihlala kanjani ingqondo macala? Asikuthi mhlawumbe kabu ukonkwasha ngithola. Ukankwasha. Wena macala khamba vele. Akuthukanga isitori la. Fere kuze ngithola isisteka la lingqondo. Fere ngiyavala la kubo. Ngishekale ngishaya iflate yabona yikho thingene phakathi ngavula igate. Mangena isisteka la lihleli la. Ngicula ingoma yacula fere yabona lingqondo yo ngifika ngabulisa la. Athi akekho macala fere. Kodwa ngahlala phansi ngirelax. Usizwa le angenzela ijuice. Ngenzela ijuice kanjalo ngahlala ngaphuza. Yabo siyavala isikhathi masivaya kanjalo ngathi ngikhipha busy ngithola. Ya kanjalo. Relax macala. Relax ungakhali njalo. Don't cry. Wena macala inhliziyo iyabitha macala ushayine Nike. Ngicabanga sebakudabulele Nike we. I like this thing. Nibiza ngale lento le kabelo ka. My side bag. I like a side bag. But you are fighting when. Okay, wena macala. Yeah, nyane jana le. Wena macala uyayichale. Oh, shoot, there's no need ukuthi untana khuze. Ngazi hayi. Awucafi. Afere qhubeka la wathula sister. Angimange ngikhipha busy kanjalo ngabo ngithi isikhathi yavaya file ngathi singilungiselele ukuhamba ngahamba ukuthi ngaze kufikele file ukuthi yabo sitshela abantu manje ukuthi mina sistekala ngenzeni yabo. Oh maye wena macala so keep ama secret phela no wena. Next kanjani. Maye no fere wena macala you have any secret ongamtshela yona fere. Ya uyazi ugelwa kuba uthandiswa. Awuyazi ubuya la esifubeni sami uyazi. Uthi manje Kuyivale yesitori. uthi manje Relax. uthi Relax. uthi Bakhleli X. Yo, uzathi badlela wena njalo. Bakhleli X njalo. Yo, njalo ngihamba. okay Uyacava naye. Ngisha 7 rounds. Yo. ngimkhela wena awuma sofika uthandisa manje. Mama macala nomshaya 7 rounds. Yeah, 7 rounds. Uthi ma 7 kanjani ngazongkhela. Yo. Yo, ansaphuzi no. Yeah. Bayakushaya macala shaya. Inike hot man inike. Alama. Yo. Ngikaqosa. Intanga ugelwa yakho uyasho ukuthi le iyatonda mfana ayifiki la vele ifike khona. Ayifiki kuthi sport. Afele no senza kanjani fele? Mina ngazi angithola. Kuyangala. No macala siyayiqeda le beef. So yo nani sondele. Maye wena macala uyayicha so far. Mina ngabomanga sonizobelana niba bomacala. Yeah. Yes. Sizobelana niba bomacala sure. Afile wena so wena macala ichela sizobelana nayo. Wena thingi tichela kusezobela anganyo ngaliya media. Wena macala sister no since balenze kanje.
anayo leya ngisazokhuluma naye uma ngifika endlini nje yimnayo nje sikhuluma into strong nje Unamacala uthi ex yakho Hayi ngamyekela lo hayi. yaneka. Asengavatshela kwangantonta manje ntontani manje. Hayi ngiyamyekela. Yo. Udabukile yini njalo? Yesh. Unamacala siyayiceda ngithi no. Nayi macala bani ungashaya umunye yifi. Mina cha mhlawumbe nje singashayana Ngashana ngikhala ngiphinda kuyena. asinano ehlila mina Ngafeli mntana siyiceda ne. Kwengibiza ubani wena? Ya feli. Sure macala ne. Ya siyilungisa. Singicede episode. Sona macala yabona ukuthi no isister lakho balishayile. Ngayi benibifela into zenu senisekhipha ama secret le. None senza kanjani? Ngafeli yazi tshela abantu la ba subscribe. ya bafethu ngicela ni subscribe ni like Subscribe. Ishaya. bafethu okay bafethu ngicela ni subscribe ni like nokulike Comment. ya comment izinto ezipositive nje kuphela ngithola Yabona igama lakho bani? ngusimpiwe ebangicabanga ubudget abangicabanga Budget. sure Oh ne budget wena. After second budget. Ngathi ngikade isikhwama sakho kala kito. sure Malini? ada uba 680 600. Ayivezera. Candy buy this bafethu. Yini kama Nike Oh, after candy buy this bafethu 608 akusana noma 1. Chop has kwenye. Subscribe, like and share. Don't forget to press on the notification bell so you get notified when I drop a video. Yeah, just 30 this pan, quick.